Wingane zakwethu ngiyethemba ukuthi niyaphila kuzo zonke izindawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsize aka Inkosi Wati. Noma uqala ngale kule channel qinisekisa uqinisele subscribe. Uthola zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel. ANC isizilahle amakhahlambana yamqonda ngqo umnumzane noma ke umnumzane Jacob Zuma ngokumbeka ke icala ngokusemthethweni njoba ke ilungu labo elingakaze ke lisule ubulungu ke kwi-ANC. uZuma kubizele ukuba vele komdini eliqondisa isigwego ngolesibili elithule house komkhulu ke balenhlangano kuzokhumbule ukuthi uZuma wathi ke yena uyilungu le-ANC kodwa ke weseka i-MK party okhethweni oluzokuba ke ngomhla ka-29 kuMeyi. ANC ibilokhu ke ibambiyeka ngalolu daba lokuxoshwa koZuma nakuba ke bekuveza ukuthi ke kuphambene nomthetho sisekelo we-ANC ukukhankasela ke elinye iqembu ekubeni ke uyilungu lelinye ke noma ke uyilungu la ANC ke ikhiphe ke istatement weyingane zakwethu ke eziveza ngokusemthethweni ukuthi ke uZuma ke bayamcela ke weyingane zakwethu ukuthi ke kuzoqondiswa ke lezo gwegwe. Fisa ukuthi ngizwe umbono wakho novo lwakho ukuthi wena cabangani ke ngalolu daba.